mawasinda abantu babuqaba mawasinda abantu bakho babuqaba mawasinda abantu babuqaba mawasinda abantu kuyaphila usenqabeni lapha usenqabeni lapha kuyasindwa usenqabeni lapha ayabonga mathimoni kwabakhulayo usenqabeni lapha usenqabeni mnganami. Nasi-ke isimemezelo ngibingelela bonke abantu emhlabeni umhlaba wonke. Ngiyanibingelela maQhawe, ngibingelela abefundisi, ngibingelela amabandla, ngibingelela koThekwini, ngibingelela onke ama-province. Nasi isimemezelo esiphuthumayo. Ngomhla ka-7 sizoba nenkonzo yokubonga unyaka. Abanye bayahamba bayemakhaya bayobonga ukuthi 2024 ubaphathe kahle, abanye noma abanye ungabazange ubaphathe kahle kodwa empilweni basaphila. Ngomhla ka-7 and 8 ngazisa bonke abantu umhlaba wonke, ngaba ulona iqhawe uyiqhawe umhlaba wonke, ngimema bonke abantu mhla ka-7 and 8 zika December sizoba nenkonzo yokubulela bathi ukubonga reliboga modimo. Sobe sibonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu 2024 uhambe nathi kwaze kwafika lesi sikhathi. Sobe sibonga kulomsamo wala ekhaya. Sizoba nenkonzo yokubonga abaphume bonke abantu mhla ka-7 and 8 zika December. Bonke abantu eThekwini abaqala ukufika la ngolesihlanu, baqala ukutheleka ngolesihlanu emini kuze kube ntambama nobusuku bonke. Sizoba nenkonzo yokubonga unyaka la sobe sibungaza sibonga uNkulunkulu nezithunywa zethu ukuthi inyanya ukuthi uNkulunkulu usilondolozile kwaze kwaphela kwashala isikhathi samaholidi oDecember 2024. Siyazi abanye baya emakhaya ukuyobonga, abanye bakhila imizi, abanye balobola bayoshada, bazobe bebonga futhi emsamo yabo emakhaya beya nemhlatshelo. Nathi ke sobe sinemhlatshelo yezinkomo esobe sinayo ukuzobonga unyaka ka-2024 ukuthi u-2024 uNkulunkulu nezidalwa zakhe nezingelosi zakhe basilondolozile kwaze kwafika lesikhathi samaholidi sokuphela konyaka. Ngithi-ke abaphume bonke abantu indawo ngoba iyoqala inkonzo ngo-10 kube ku umgqibelo ekseni. Soba nenkonzo ngo-10 or 11 iqale ngo-11. Siyaphuma ngo-11 iyaqala ngo-10 ngo-11 siya futhi entabeni. Siyokhuleka entabeni kunomhlatshelo esuswa entabeni esobe siwuphethe. Onke amaQhawe all over ngimema bonke abantu emhlabeni ukuthi abaphelele ngalolu suku la ngomhla ka-7 baphelele basheshe bafike ngolesihlanu. Inkonzo iyophuma la ngo-11 sesibheke entabeni siyokhuleka. Ungakhohlwa ukuthi intaba eyawonke umuntu, intaba ibalekile. Ungahlali phansi mbukeli wami kuzovuleka izinto zakho. Siyoba nenkonzo eyophuma la ngo-11 ngo-10 abaphele bonke abantu ngo-10 ngomgqibelo kuyobe ku-Saturday. Bese kuthi ngo-11 siyaphuma siya entabeni sobe siyokhuleka khona entabeni sibuye lapho entabeni. Bese kuthi ngo-6 ntambama kungene inkonzo eyongena ubusuku bonke, inkonzo yokubonga unyaka. Kuyobe khona ngisho amakhwaya ala ekhaya, abaculi abahlukahlukene enhlaleni babona njalo lapha kumabona kude bayobe besibusisa ngomhlabelelo, besibusisa ngezingoma zasezulwini. Siyoba nenkonzo eyoqala mhla ka-7 Saturday emini yokuthatha uhambo olubheke entabeni. Ngithi mina ungazibambeleli wozolanda izinto zakho entabeni sobe sinyuka intaba. Ngithi mina ngeke uyisole uma ufike ngelo suku lolo. Bese kuthi kungene inkonzo ngo-6 eyophuma ekseni futhi ngo-5 ekseni. Siyoba nenkonzo abagulayo abeze bazokhulekelwa abantu. Siyoba naleyo nkonzo eyongena ngo-6 ngomgqibelo ntambama. Uma kuphuma le eka 11
yale inkonzo yasentabeni so beke sekungena inkonzo ngo6 ntambama ngo6 yophuma ekseni ngo5 ngithi ke ngesonto sizoba nenkonzo yokulayita amakhandlela inkonzo esiyenza njalo unyaka inkonzo yokugcina kulonyaka la wonke umuntu ezobe ebambe ikhandlela elimele isithunywa sakhe ebonke ngithi wena ozobe khona bonke abantu abazoba khona kule nkonzo ngicela ungiphathele imbewu yakho ka300 bese wenza ama5 abe mhlophe ahlangane abe u4 ama5 amhlophe abe u4 amele idalwa zakho imndeni yakho ewu4 abaphumeke bonke abantu ngalolu suku all over South Africa ngimema wonke umuntu ozobe ekhona kuyobe kubuswa kufinyanga indololwane siyobe sibonga uNkulunkulu sibonga nezithunywa ukuthi basilondolozile enqabeni njoba nawe kumele ukuthi uma ufika ekhaya wenze umhlatshelo wakho kubonga izithunywa zakho ukuthi ulondoloziwe ngoba ula eGoli nje la ukhona ngabo uKwaZulu Natal zonke indawo ukuphepha kwakho kuncike ezidalweni zakho nakumvenqangu wakho mhla ka31 December wela nathi inkosi umprofeti uzobe nenkonzo enkulu khona lapha eGoli inkonzo sokuthi wela nathi inkosi u2025 singene nawe bayazi ke abanye ngibiza bonke abantu mhla ka31 ungasibambeleli mhla ka31 zika December sohlukanisa unyaka la ekhaya masiqeda lapho ekseni ngo3 siyaphuma siya empophomeni ngizobe ngigeza bonke abantu empophomeni ngizobe ngigeza ngiphakamisa izithunywa ngibahlamba abantu ngikuhlambela u2025 ukuthi uNkulunkulu angene nawe ngesibusiso ngibiza bonke abantu ngabe umthandazo umfundisi uyini abaphume bonke abantu eindaweni zonke mhla ka31 awukwazi ukuhlukanisa unyaka ukuhlukanisa esigangeni ungawuhlukanisi nendoda kaNkulunkulu ephethe isibusiso mhla ka31 abaphume bonke abantu siyobe sigqoka ingubo ezimhlophe sonke so besifake sonke okumhlophe kuyobe kunenkonzo futhi yokulayita amakhandlela okubonga uNkulunkulu ukuthi singenile amakhandlela uyawathola khona la ekhaya esebusisiwe mhla ka31 abaphuma abantu koThekwini zonke indawo mhla ka31 inkonzo sithi wela nathi izithunywa mazingene nathi ngiyokuhlamba ngiphathele imbewu lapho wena ozobe khona 340 rand sekune retain so besiphuma imoto ziyophumela khona lapha ekhaya ngiyokufaka empophomeni ngiyovula inhlanhla yakho ka2025 ngiyothi uNkulunkulu makavule inhlanhla yakho abaphumeke bonke ke abantu abaphume mhla ka31 December bazohlukanisa unyaka nomprofeti so besigqoke ingubo ezimhlophe sonke ebusuku sithi inkosi wela nathi wonke umuntu yobebambe ikhandlela lakhe ethetha nezithunywa zakhe ethetha noNkulunkulu ngiyobe ngibusisa abantu masibuya futhi lapho ngiyobe sengigeza abantu inyawo ngiphinde ngibagcobise futhi ngamafutha ka2025 ukuthi abangene nawo amafutha bangene futhi nesibusiso abaphumeke bonke abantu kanti ke wena office ukulandela njalo lapha ku Facebook silandele ku Facebook uthola ukuthi umprofeti wenza ini einkundleni zokuxhumana ubhala kanje mawungena ku Facebook uthi Dr X enqabeni ministries maQhawe ubhala uDr ophelele Dr X enqabeni ministries maQhawe ubhala uDr ophelele abafisa ukusilandela einkundleni zokuxhumana uthi Dr X enqabeni ministries maQhawe kanti lapha nasikhona futhi ku TikTok mawufuna ukubona imangaliso nemisebenzi uthi umprofeti into ayenzayo yena ungasilandela Dr Prophet Xaba YouTube uyasithola uthi Dr Nogwaja kagesi Dr Nogwaja kagesi uYouTube ke leyo ngithi ke bonke ke abantu abaphume mhla ka7 and 8
8 inkonzo yokubonga unyaka, inkonzo yokulayita amakhandlela. Siphathele ke imbewu yakho ka 300 rand bese uphatha ama 5 rand amhlophe abe u4 amele ithunywa. Ungakhohlwa ukuthi uphila ngenxa yamathonga wakho. Ngithi ke asidibane khona. Wena odinga iwasho imaterial yonke. Fona njengamanje nanka amafoni siyakuphosela lapha ukhona. Siyakuphosela onke ama product iwasho ezokuphakamisa zikukhuphule. Ngithi ke 1 on 1 umprofeti uyamthola njalo 1 on 1 uLesine umgqibelo isonto ukubona umprofeti 500 rand imbewu yakho sineziwasho ezoqaqa zikulekelele zikugeze. Ungakhohlwa wavalwa umuntu uyovulwa umuntu. Wavala umthakatho uyovulwa indoda kaNkulunkulu. Prophet Leon Gqatsha kagesi ngishaya inja kuvele umnikazi wayo. Ngishaya ikati kuvele umnikazi wayo. Ngibamba utokolosho kuvele umnikazi wayo. Ngithi ke sanibonana ekhaya lapha eMondlo Mvunzini, sanibonana ekhaya eMvunzini, sanibonana eMondlo Ntswalakahla esigodini lapha engibuya khona. Prophet ngiyanithanda kakhulu, ninjani? Sanibonani. Ukukholwa kwethu kulobu buNazaretha, hey kuyidwala elubushelelezi lehlula abaningi. Ukukholwa kwethu kulobu buNazaretha, hey kuyidwala elibushelelezi lehlula abaningi. Wena uyathandana ukusilandela. Lendlela ihanja abantu abanhliziyombi, abantu abangakholi, abantu abanama secret, abafihlela ngisingane izibongo zabo, abafihla ingane zabo ukuthi banezingane ngaphandle, afihlele ngisunkosikazi ukuthi mina ngaphuma ngaya ngaphandle ngathola ingane namanje nama secret. Uneyingane engaziwa ngisedlozini lakini, kodwa ngapha uzenza ngcwele, uza ngapha ngasembengeni uzonikela, kodwa une secret. Uneyingane oyifihlile eyizosala ngelilanga zihlupheke, ingane ifuna isibongo. To look for a name of the biological father. Lendlela ihanjwa ngomzimba kuphela ukuthi uzophuma la uhlala khona uze la kuphela. Only Njoba ugezile nje nawe sigeze phela enhlizweni. Just clean your heart as well. Musugeze ngaphandle inhliziyo yakhe engagezekile. Awuhlambulukile. Wabulala umuntu awufuni ukuhlambuluka. Don't want to repent. Unama secret. Njoba la uyisigebengu, uyisela, uyaphinga. We are a fornicator. Kodwa uthi right namhlanje. Unama secret. Uyajola. Lendoda uyajolela. Nomfazi uyamjolela. Unama secret angasile. They are unrighteous. Abafuna inhlanhla bayolalela, abafuna ibhadi, abafuna ukungayithola impumelelo bayaqhubeka nezenzo ezimbi, bayohlala namanyala kule ndawo, kodwa uNkulunkulu usaza babusise. You'll never bless them. uNkulunkulu uyiliqiniso. God is the fairness and the truth. Mangenzeka ukuthi sikule ndawo kanti sisemangeni, kusho ukuthi siyoboshwa We're kwelizayo. going to be held responsible in the near future. Asikhuluma iqiniso. Let us propagate the truth. Ujolelani? Why do you have a Why side uyijolela cheek? indoda? Why do you have a side cheek? Why unamakhwapheni? Why do you Why have a side umjolela cheek? umfazi? Why you have Why an umjolela enamorata? umfazi? Why do you have an enamorata? Uhlezi nomfazi ubuye uyotapa udaka, ubuye uhambe uyotapa udaka ngaphandle. Going to fornicate and commit liberty. Sekuze kwaba nezifo engaqondakali lapha phakathi kwenu. Nomunye uyayibuza ukuthi lezi zinto alayiqhamukaphi. Lesi sifo siqhamukaphi? Hayikhona senginama discharge engingasawatholi kahle. Aseqhamukaphi? Senginezinto engayitholi kahle. Kanti izinto zilandwe ngomunye ngokungabi nalo iqiniso. Because of extramarital affair.
ngikhuluma inyane lapha This is the fairness and the truth. and amangize lapha I come ngidadishi here, improvise. uNkulunkulu makathi angikhuluma God says the prophet must speak. ngoba ngoba uthunywe amadlozi akini You are delegating for your akuthume kule ndawo ukuthi uzothola iqiniso uzofusa umuzi kababa wakho uzolamula izimpi abazilwa intervene. uzobalamlela emaqaleni abawenza bahambe emhlabeni benamaqala Trespasses they committed when they left on the planet Earth. na usangena You emaqaleni are still usangena emanyaleni proceeding. You are still there. ukwenzile You did it. akekho umuntu ongoni No one is flawless. change your You position must relocate and change masuphambi yourself. kaJehova The presence of God. izindlela zakho Your misbehavior masikhombe must ukuthi wena sewubani who are you? nokuthi sekwenzakaleni How- yiba what nepeace transpired? You must have the help. yiba noxolo You must have change your position You must relocate and change your unconventionality. sanibonani Good afternoon. phakamisa isandla sakho siphakamise Yes, sir. Nkosi ngisize So, Lord, have me. ngigeze lezi iqalekishi Quit me from my curses. zonke ezenziwa Performed abazali bami nokhokho bami by my parents and my predecessors. awukhulume kule ngolo zonke awucelele iqalekishi awukhulume njengamanje kusho umthandazo omncane awukhulume nje Small prayer. ngoba impilo yakhe ayihambi kahle Your mentors ake ubike lempilo yakho kule ngeloso phambi kwayo kube ngazathi uyaqala ungena ungayijwayeli le ndawo ngoba lihlushwa ukujwayela lihlushwa ukukhema ningena kule ndawo bese niba nezinto ezirong enhlizweni zenu that you are ticking within your heart. abafuna ukuphakama bayolalela ingelosi ephambi kwabo What the school of thought. abafisa ukuqhubeka ezenzweni ezimbi zobumnyama bayoqhubeka njalo bayoze bayongena egodini naphambili zikulindile phambili They are waiting for you. celela iqalekiso zakho The curses of your iqalekiso zakini curses of your nawe sicela ukuthi sengingenile ke ngikwenzile namhlanje ngicela ukugezwa baba Please let me get washed and cleansed at once. ngonile I've transgressed. ngazalelwa ebini Even better. umama wangitholela esonweni ubaba wangitholela esonweni namhlanje nami ngithuka I end up. khona ingoma yehlisisa la Hands down. khona ingoma ekababa There is a hymn of my Nikhona. spiritual father. ilapha engizalwa khona It's where I was given birth. ingane ayikhohlwa ekhaya You cannot forget about your home. abanye banede ukusebenza banede kube nabafazi bakhohle ukuthi babuyaphi Where do they come from? abasayi emakhaya kubo ngoba usathola umfazi wathola indlu wazowakha uyakhohlwa ukuthi lento anayo uyithole lapha ya Whatever you've gained, where did you get it from? amadoda amanye aze alahla abazali babo ngenxa yabanye abafazi Forsake their work because of abangenambeko the work without mercy. abangenangqondo awukwazi ukuthi uzogana ulahlise indoda ikhaya kubo ukuthi ayingakwenzi ukuthi ayikwenze kuwe kuphela Let him do it to you only. ayingazondli ingane zayo ayondli ingane zakho kuphela Provide for children only. nendoda ke eyisiphukuphuku iyalalela umfazi hayi angisaye ekhaya ngeke ngisazondla lezi ingane angisaye ekhaya nomama naye Mama, kuphi where about? mawukhohlwa yila waqhamuka khona la uzalwa khona ekhaya uyafana ngokuthi abakutsheli uyisiphukuphuku You are a fool. sayesibona ngisho amantombazane laphana ezidorini intombazane inede ukuthola indoda lapha egoli ihlale isebenza ayisondli ngisunina isiyahlala isiyondla indoda ezokulaqaza kusasa The man will cheat you in the near future. bayalahlana nami ungamthatha umkline mntanami umthole engasebenza umkline umfundise ukuxuba uphinde futhi umtholela ingane Get some children. kodwa yazi ukuthi tomorrow akuyena owakini uzokulahla kabuhlungu One njengamafinyila will defenestrate you like a mucus. baningi abantu abakhona phakathi kwenu abasale njengamafinyila Abandoned like mucus. umqobhise kade umqobhisela abanye For the other people. umgqokisa impahla edurayo ukuthengela intombi ikuthengela intombi suse phansi ikhokha irent ikuthenge yonke ukudla ujabule kusasa Provide for you in the near future. unede ukusebenza
You get your laxa. defenestrate. Ene umuntu ke wakhohlwa ekhaya ngisho Person anganemali forget uhamba benefit. ahamba iphele ngoba The man will ukhohlwe finish. isisekelo One sakhe. has forgotten about his fundamentals. Ithi ingoma ekaba The hymns must be refreshed all the size. khona abanye phakathi wenu People among them, abayithola impilo yabo imile their life is in the middle of abasebenzi jam, kanti kungenxa unemployed. It's because yenhlangano yobubi of the eyenzakala emndenini. association of the parent there within the Wayengekho parent. yena The person was kodwa not uyithole involved. inhlangano One yobubi has found esephakathi himself. kwayo. He's among the Kunabantu bad abangaphumeleli associates. Some people hayi are not ngoba impumelelo succeeding. ingekho No, breakthroughs kodwa are ngenxa present yezinto because ezenzakala of what emndenini transpired within your sezehlele family. phekwabo. One has inherited those things. Ingakho ingoma kababa The hymn says it. Thixo Thixo mkhululi khulula umoya wami ke ngakhe phakathi kwesizwe esizonda umoya wami ke ngakhe phakathi kwesizwe esizonda umoya wami weyise wamakholwa khulula umoya wami weyise wamakholwa khulula umoya wami ke ngakhe phakathi kwesizwe esizonda umoya wami ke weyise sewamakholwa khulula umoya wami. Kusho ukuthi wena It means uyibone ungasazazi you did not understand yourself. ukuthi mawuya emsamo kumele Going to the wenzeni altar, nokuthi kumele what should be uqaliphi. performed, where to start from. Qinisile ngithi phakathi kwenu Verily among you, abanye balethiwe some of you are brought in here. ngoba imsamo yabo Because iyabaphika. their altars, they are refused. Bayashisa impepho kodwa manje umsamo wabo sebethi abeze kubaba owasidalayo The creator azosifaka imsamo yethu asilungisele imsamo. to rectify everything there. Nowazalwa ngokuphinga Through fornication you are given birth. khona omama la Ladies, abanama secret listen, feel. abalale ngaphandle bathola ingane bathi bayaganga ngaphandle kwahlala isisu. Infidelity, love. Waya nalesisu kulapha ashadele khona kanti into aseyithwela kuyona eyakhona. The offspring does not Hey khuluma moya sebenza moya. Holy Spirit operate. Leta ngisho ikhona. It is there. Khona abanye phakathi kwenu abathi bayantshontsha bese beyagaxela abuye nesisu. Child with a pregnancy. Sekunzima ukuthi azobika la ukuthi sekhona khona izokhula lengane kuthiwe yala kanti akuyona yakhona. Leyo ngane isingaphansi kwenhlangano yobubi. This unrighteousness. Iyothola isikhulile isindala isizwe sekuvela imfihlo mayithi hayi wena uyena owanda. You don't belong to this group. Umama uzafa hambe nenyani iqiniso. Die. Leli qiniso nalemfihlo The onayo secret ibulala ingane yakho. destroying your children.
lezi ingane zakho wayithola ngaphandle ongalokhu ongafuni ukulokhu ukuthi awufuni ukuyikhipha unkosikazi wakho ukuthi wena unecala ngaphandle something you did something. uqala manje ukuhluphekisa ingane ukhanda ikhesi kule ngane You are creating isiqalekiso right now. uhlula ukuhlambuluka You should have come clean and confess. sanibonani Okay? angithi nifuna impilo Do you want nifuna ukuvusa life? imizi Want to nifuna reconcile? inhlanhla Like is zithande first just love yourself. mawufuna ukuthi akuthande uNkulunkulu namadlozi wakhe akuthande nawe qobo lakho zithande zicheke Just favor Today. yourself. Namhlanje Lalana ngimtshele kahle. self introspection. today namhlanje wonke umuntu okhona la makasibheke ayicheke ukuthi ukuphi ukuphi la ukhona wenzani ulalaphi ukhuluma kanjani awunayo yona You isecret have any clandestine? engani uyazazi unesecret You know, kunendoda there are oyifihlile things there, you are hiding engani uyazazi unesecret kunomuntu esifazana omfihlile kunomuntu ohlala naye endlini uzoyithola kanjani inhlanhla unemfihlo ubuye ube nephunga la ngaphandle Speaking of the outsiders in audio. ngoba into engeyona yakho phela ihambilana In the long run. ungacaba ukuthi ngoba ekufihlile bakhona nabanye akufihlele bona nawe There are some people who are feeling. ngathi nami uyangizwa na Do you understand that? uyabona lo muntu lo Person. omfihlile kulomuntu ohlala naye Person you are calling. naye uvumile ukuthi umfihle One has agreed. naye khona abafihlayo There are some more philanderers. naye You don't understand. awedwa ke yazi ukuthi You awedwa must not uyabona be alone. ngoba wena umfihlile naye ekufihlile A philander. kukhona omunye futhi amfihlile nje futhi Somebody else is hidden as well. angakutsheli ngaye Not disclosed to you. niyakulazi iqiniso Gonna comprehend the truth. iqiniso lokunikhulula Truth will set you free. kukhona abantu lapha emhlabeni ongeke ubenze lutho noma uNkulunkulu angakhuluma noma angezwa akayi ukuphenduka kunabanye phakathi kwenu abadalela ukuba zinkuni zezihogo To be the all there by the hell. abadalela ubumnyama abangafuni ukushintsha iposition abanye bayapretenda abanye bathi amen bathi siyezwa kodwa manje mabephuma abafuni ukushintsha lento abayizwile ukuthi bangene kuyona To change the lifestyle. abanye bathi amen namhlanje Say, Amen. njengoba uNkulunkulu ekhuluma Acknowledging it. lokho engithunywe amathonga akhe akulethela ukuthi ngizocela khona abanye bayavuma bathi amen bazophuma baye entombini bayokwenza ubufebe bayongcola baye emadodeni bayokwenza ubufebe bayongcola bazoya emsamo yasemakubo benamanyala benamaphunga amabi Bad odors. umsamo kayihlo ungcolisa umsamo kayihle kwazi unkosikazi lapha ehlozini inezintombi onazo ngaphandle izona ezingcolisa umsamo wakho They are contaminating your altar there. nomakoto lala ngaphandle obuya yofeba ngaphandle zonke izalukazi ehamba nawe kunezalukazi ohamba nazo ongayiboni wemntanami usuyingcolisile usunecala You are guilty. yikho kukhona imbeke zabantu There are abadala some baskets of lapha ancestors there. yazomsamo yila khona ufika ukhuluma edalweni zakeni ucela intethelelo khona Ask for forgiveness. bese uyashintsha Then you must repent. angiphinde futhi konje uma ngabe uba nonkosikazi wakho The kuphela wife only. Who is your ube spouse? nendoda yakho kuphela Your spouse? uzofa yini Are you gonna die? inkanuko Lust, inkanuko yinyama the cravings of the flesh. abanye abafuna ukuphuma Some people don't ngenxa want- yenkanuko benza Because of izinto the lust of ezirong the flesh, they do ngenxa what is yenkanuko unrighteous. Because of bavale the lust of inhlanhla the- They zabo are locking their luckers. ngoba idiscipline abanayo They are ill